baseningizimu Afrika sanibonani kuyintokozo enkulu kuza kumina namhlanje ngizokhuluma nani ngezinto ezibalekile ezithinta impilo. Ezinye zalezo zinto izinto ezenzakalayo phakathi kwabantu ababili abathandanayo. Ayikho into ebhlungu njengokuthi ube sothandweni kanti awusekho othandweni kade lwafa uthando. Usuhleli nje ngoba mhlambe wenze izifungo ezithi sohlukaniswa ukufa noma usuhleli ngoba ninezingane. Abanye bahleli ngoba banamabhizinisi abahlanganisile so manje bayabona ukuthi mangabe behlukana kulamabhizinisi bazolahlekelwa ukukhulu. Uthando lungavuseleleka yini mangabe selufile. Singakwazi ukuthi kube khona enye into esivumelana ngayo engenza siphinde silibone uthando lubokuphila. Mhlambe sibe nento engasijabulisa ekade ingekho. Iqiniso lithi uthando lumbono noma liyichoice yalabo bantu abangena kulona. Ukufa nokusebenza kwalo futhi kulele kubona. Ingakho noma kungenzakalana endleleni kodwa uma ngase nibuyele ekutheni yini esihlanganisile sifike kanjani la manike nabona noma nakhumbula lo mbono onfikise la ningakwazi ukuthi uthando nelivuselela. Kodwa uthando luyingozi uma ngabe abantu ababili ekufuze ngabe bayathandana bethatha isinqumo sokungathandani kodwa behleli bangagcini ngokuthatha isinqumo sokungathandani baphinde babone kunabanye abantu ekufuze ukuthi bathandane nabo ngaphandle kwalabo abanabo ngaleso sikhathi othandweni. Lonto yenza lezo zima ababhekene nazo ngaleso sikhathi zibanikeze into ethi akufuzile noma kufanele ukuthi bathandane. Ngisho ukuthini na ngisho ukuthi uma ngabe uyindoda unonkosikazi bese udecide ukuthi kube nomunye umuntu othandana naye uzombona engcono vele lo muntu othandana naye ngoba izimiso nezidingo zempilo enithandanela zona zikho abitha ama responsibilities izidingo lezi zinto ezinixabanisayo kwesinye isikhathi. Uma ngabe umuntu wesifazane udecide ukuthi ube nomunye umuntu wesilisa othandana naye lokho futhi kuzokwenza ukuthi lezi zinto ekufuze ngabe nivumelana ngazo nomyeni wakho umbone engasafanele umbone enokwahluleka okuningi. Lento yenziwa ukuthi abantu abangenawo ama responsibilities nezinto ezidingo nezinto abangakhela phezukwazo ezibaxakayo bitha ama bills amanzi ugesi imoto imuzi ukudla mazingekho bese kubalula ukuthandana. Kodwa makuye kwaba khona lezo zinto kube nzima. But umbuzo omkhulu ukuthi ningakwazi ukuthatha indlela yokuthi anisathandana bese kuthi khona phakathi kuleyo ndlela niphinde nithatha indlela ethi seniyathandana. Kupossible lokho ngoba nayithatha indlela ayithi niyathandana ningayithatha futhi enye indlela ethi ningakwazi ukuvuselela lento enaniyiqalile. Kuya ngokuthi niyawubona noma niyasibona isidingo sokuthi nenze kanjalo. Manje ngasibona isidingo sokuthi nenze kanjalo yebo iqiniso lithi akusoze kwaba khona eningakwazi ukusebenzela phezulu kwakho. Kodwa kufuze nina nobabili nikwazi ukuhlala phansi nixoxisana niphinde nithi into enhle ukuthi niqale nikwazi ukubona ukuthi uthando lufile. Manike nakwazi ukubona ukuthi uthando lufile ningakwazi futhi ukuphinde nibone ukuthi yini ekufuze niyenze engaphandle kokutshelwa yithini yokuthi uthando nikwazi ukulikhuthaza nilibeke kulesi simo efanele nisibeke kusona.